uJesu Kristu inkosi. Hayi ngiyabonga nami bazalwane kamnyaka lo usuqalileke uNkulunkulu abe nathi, uNkulunkulu asebenze phakathi kwethu. Sibonga baba, sibonga mama ukuthi uNkulunkulu asiphale. Kusho ukuthi nathi sihambile indlela, hayi sihambe kahle. Ngibonga sizoqala futhi umnyaka omusha sihlangane khona la. Sibonga nabafundisi bethu basithubele ivangeli liye phambili. uNkulunkulu muhle bazalwane, uzala azela ngomdala. Masiphuma la simbethe into yinye enkulu. Imithandazo le siyithandaza kula ingmangazi. Ngizibuza imama ngithi hawu ePiters ngithela ipetrol. Sakubona mfundisi. Baba mina ngimfundisi. Hawu sakubona mfundisi. Athi Nkosi yami. Manje umama usathenga something egrachini. Makuya ngiyambuza, "We mama, kunababa munye ngitshela mfundisi. Usho ukuthini so?" Hey, umama wathi, "Le ngubo uyibethe ikhulu. Ungani wena mpolisi kamnandi akuna problem. Hawu elanga linye nakhona ithola endaweni sifikile so. But hey mfundisi kunjani?" Hawu Nkosi yami. Mina ngimfundisi bakhona abafundisi bami. Laba sifundisa konke. Manje ngathi ya ngibuyela kamama ngithi ya kusho ukuthi masiphuma simbethe ingubo yakaNkulunkulu. Le mithandazo siyenza ukubazana inkulu. Kusho umama kubaze bamtshela bathi ne uNkulunkulu wakho mkhulu. Kusho ukuthi umuntu lo umzetsisile. Ngiyabonga. Wathi ucela ukuthi bathandaze bona. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, singazisoli masiphuma la ngethandazo lesiyithola kuna zonke izinto. Hayi simbethe ingubo yakaNkulunkulu.